Hello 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 kupina kuphlaphen khona kwona wonke lamagombe ay 12 fo umdlaba sikhona silapho okhona lapho okhona sikhona si media sanibona nani uma kuya qala oba kulomuzi wethu you are welcome and please subscribe uthiwa uthandulwa babila lumdingi number 3 Ungahle uzama ukuzibandakanya ezindabeni zababili kepha ikugcineni kosuku uzosithola kusho njenge siwula lapho sebelungisa ezinkinga zabo eziinyangene nezimbalwa ezedlule iNews 365 ishicilele ngedrama yomshado phakathi kwemedia personality and DJ uLerato Hanyago obesolwa ngohlokanisa nomnyeni wakhe uChami Ndlala ezinyangene ezinimbili nje kuphela ngemva komshado wabo uphule imjombo yezoxhumana futhi abantu bezwakalisa imizwa exhubile kodwa-ke namuhla ngojulayi 22 usuku lokuzalwa Lerato futhi wabelanezinkundleni zoxhumana ngalokho kumangazile ngomnyeni wakhe kusukela kwividiyo ezwakala ethi will you marry me again uzwakalise ukujabula ukuphuphuma intokozo ngosuku lakhe lokuzalwa loyo wayengumlingisi womvango uphindile gwala ngadu ujoyina uchungechunge lwaka-etv imbewu decidi edume ngendawo ayelingisayo njengononi kwitelevishini yansuku zonke yakwa-sabc 2 uphindile egualangadu uzodlala indawo kafikile uchwephesha we-it ozokwetshulwa ukusindisa imaluju oil ochungechungeni lwantsuku zonke ngokusho kwemitshombo yangaphakathi ethembekile uguala ngadu usevele uqalile ukushutha kwimbewu omunye umthombo uveze ukuthi ufikile uzothandana nonkululekongcolosi olingiswa ngunkululeko sibiya uphindile egwalangadu owake wavela kuzelo udlala nsuku zonke ku-sab gu c 1 owayengudiniwe iwele likadinekile akazange atholakale ukuthi aphawule ngalezi zindaba usimangamoroka wegeneration de legacy usebekulo mbukiso selokhu waguqula kabusha ngodisemba 2014 lapho abalingisi abakudala bexoshwa umopimotabeli onetalente usethi goodbayi kwindawo ebeyithanda eyilingisa kwigeneration delegacy kwa-sabc 1 abathandi nabalandeli begeneration de legacy abaningi bazomkhumbula owokumnanda ukuthi umlingiswa wakhe akazange abulawe okuyinto emnika iTuber LT le lokubuya ngokuzayo uma yenquma ukuthi ufuna kubuyela kulombukiso khona manje alune mbiko yokuthi uRaplana seyiphemo odlala endawogatawu noVuyo dabula odlala endawokagaddafi nabo bayayoshia lombukiso ukojoiner eminye imkhiqizo phantsi okwahlembibakula eqeleni yalwazi udaba mina sengihembe